ayikho into engiyoyisho base kuthiwa ihambe ngenye indlela. Abanye bazobe bayibuze ukuthi kwenzeka kanjani. Ifana noma base ngithe ngiyakugweba. Ngeke uzodabula. Sho ngaba ubani? Mase ngithe nje ngidila nawe ngiphezu kwakho, ngeke uzodabule. Kuyosinda oyoxolisa. Kodwa wozobaleka mase ngithe nje ngidila ngoba mangafika esigodlweni ngayigalibika udaba ngathi ngishe. Mase ngiyasho ukuthi ngifuna kwenzekeni. Ngeke kuthiwa yenzakalanga lento. Abangibizi King Bhaka for nothing. Yingakho nje as long as mina ingqinamba zami zaka spiritual ngisazenza ngendlela, akukho kuyoba ngaphezulu kwami. Ukho. Nje ngizolithinta udaba lika Floyd. Ngilithinta ngamabomu. Ngoba vele abantu baseNingizimu Afrika bayenziwe ilima. Abantu nje benziwe ilima, benziwa abantu engazuthi babhekiswa ngapha, babhekiswe ngapha. Ama politicians nje abuya adlale ngabantu. Akhumbule bengabe efuna ukufeza inhloso zabo bese eyitholile azi ukuthi nje abantu igrand lokudlalela. Ingange nje lolu daba lika Floyd Shivambu lizothintwa yimini King Bhaka. And futhi mangilithinta futhi akukho okunye kuzoba ngani. Mina ngithinta izinto ezijulile emhlabeni. Ngayithinta zathinteka. Futhi ngazithinta zaba njalo. Baphi laba bakade udaba engisana ulithinta nje. Bathi abanye hayi ulokhuzana bathi abanye hayi ubaba uDlamini loyana King urongi ubaba uDlamini akalezange icala la ngathi mina ulenzile. Athi ulenzile. Ngathi mina ngisapporta icourt. Yena nje okwakhe akasave isigwebo sakhe. Ngoba yini mase kuthiwa esigodlweni sami cha lo muntu walenza icala. Walenza icala. Yabo okwakhe nje sefuneka like azihlise walenza. Ngoba ingane incane eqinela ngoba incane ingane walenza. So ukuthi ukhona onyanyayo khona wenzani angisasebenzi lapho. Angisasebenzi lona. Ngiyinkosi emhlabeni, ngiyindodana kaNkulunkulu emazulwini. Yingazi ngathi ngelilanga ngathi ayikho mina into engama phambi kwami. Thiwa izonqoba ba King Bhaka never. Ayikho. Ifana noma uhamba nami unomakhandakhanda oil uzongilalela. Sibe nensebenzo ube khona. Ayikho into engama phambi kwakho. Sihambe siyohlangana edamini njengoba siya mhla ka 3 May nawe unomakhandakhanda ube khona. Ayikho into engama endleleni. Ifana nawe bengabe unedlozi lakho. Idlozi lakho kumele likhulume nawe. Yabona makuthiwa abantu bakini abasakhulumi nawe. Iqala lapha inkinga. Funa uphuphe ebusuku. Funa ube nakho ukubona ulele. Abakini abantu ababa nendlela yokubonisa amakhono umngozi. Ababa nendlela yokubonisa indlela. Ngoba abalele bathembele kuwena uma ngabe befuna kwenziwe imhlatshelo. Wena uthembele kwabalele ukuthi bahambe phambili bayobheka wena la uyakhona. Umehluka kufanele ba mislead. Funa wazi ukuthi uyapi ukuze bahambe phambili. Manje khona abantu abaxova empilweni. Athi umuntu mina ngiyangapha abuya jika ngisayi ngapha sengiyangapha lapha idala sezambe phambili zawovula indlela ngapha. Awuxova awu i-confusion emhlabeni. Hoyibalekela ungayivumeli confusion. Uma unesithanda sakho esiconfusayo run away. Ma unomngani wakho confusayo run away from your friends. Ma ma families enu unconfusayo run away from abantu abacreator i-confusion unnecessary. Run away. Mina ngeke ngilosho lena. Uyabona into mina engiyithanda ngabantu. Ubona nje ngaze ngasho ngathi mina ngiyohlala ngisesayidini labantu. Ngoba inyembezi zabantu beke zabaningi. uNkulunkulu uyangenelela and kwenzeka into ezingajwayelekile. And ayikho into eba yimfihlo inguna phakade. Ihlala into eyimfihlo inendlela yokuyiveza. King Bhaka washo njalo ngoba ngizothinta udaba la Floyd. Babuza abanye King Bhaka yindaba ungavela ungene endabeni. Awuwazi ukuthi ungena ubungena endabeni because phela ngithi khona abantu osuke ungabatshelanga ukuthi uzoba live basuke besangena abantu. The moment usaxoxa uyindlalela inkulumo unike allowance ukuthi abangenayo abangena ukuze mawusukhuluma ukhulume vele sebephakathi abantu. Iyona sizathu leso esidale ngazi ukuthi inkulumo yale nathi suke sijahile ukukhuluma siphume
kodwa inkinga uzokhuluma kobani waphela ngithi abantu phela bekade bengazi ukuthi ngizoba live sekufuna manje mina must take my time bangeneke bese bengenile bese ke ngiya address uma umuntu onedatha encane ungawubuku live linda ivideo uploadwe masi uploadiwe bese uyayifast forward ke wena ke sewi fast forward ngendlela yakho ke sewuyifuna la isijule khona but umuntu angazosho ukuthi sheshisa ayishiwo lento ngoba uyilindi uploadwe ngoba unedatha encane nabo banama data siyabathandazela ukuthi one day ama data abo abe makhulu kodwa ngoba lisencane umthandazo ungafika ezulwini ukuthi belikhulu enza amaqhinga mase ufikile umthandazo then emva lokho uyobuke nawe kusuka nedatha eningi so uyabona ke mangelithinta kudaba lika Floyd la asiqale si understand iqala ukuthi uBushiri kwenzekeni kuyena eSouth Africa uBushiri uboshiwe wasephuma ngebail bail bangaphosisi about 200,000 uThebe ephuma ngebail uBushiri esaleli date yakhe yokuappearisha court uBushiri waba nesikhathi esanele sokuthatha impahla yakhe ethathekayo wayihambisa eMalawi wathutha nje uBushiri wathutha uBushiri ukuhamba kwakhe believe me walekelelwa ama politicians ukubaleka uBushiri ulekelelwe ama politicians ekade esemandleni asasemandleni amanye wabo amanye awasekho emandleni as we speak kodwa sakhona emandleni as long as ama politicians uma ngabe lawa a contribute ukuthi uBushiri abaleke esasemandleni ngeke abuye uBushiri kolokho ehlala komphakathi uthi waye uyabuya kuthi uyabuya ayikho lonto kube nama politicians angapha South Africa kwaba nama politicians aseMalawi ahlangana ukuthi uBushiri abaleke yini uBushiri into yakhe ibe serious kanje noma yinini makukhona imali indlela ikhona noma yinini makukhona imali indlela ngeke ngibabona abantu bethatha imali kancane ngithi awubheke lezi dididi athi umuntu ake akuyona yonke into eyimali ngithi wena ngaphandle kwemali ngeke uzuphile ngaphandle kwemali hayi mina ngingaphila ngaphandle kwemali unamanga uzobudla into ethengwe ingane ugeza ngamanzi ngensipho ethengwe ingane namanga imali nje yujikelele imali ivula kuvaliwe imali kuvalwana ikinga yikho leyonto mawungaboshwa kusasa uboshwe kusasa uyithola ibail kuzothiwa khipha imali nokuthiwa nje laws li 500 rand for ibail wangaba na 500 rand awuphuma uye esontweni ngeke ubuye esontweni umfundisi engayifunanga imali kuwena bese thini kuwena athi imali is not everything thandaza kodwa yena uyifuna 99 engase abazalwane bateleke bathi asinikeli namhlanje asinikeli next week asinikeli third week lingavalwa isonto futhi angathuka ngisho inhlamba umuntu athi nidakiwe ngathi isonto ngizorana ngani mali uJesu Christ kuthiwa bamdayisa ngemali ngoba imali iyathenga so ngifuna ukuthini ke la ngithi mina ama politicians ase South Africa ama politicians ase Malawi kwakhiwe itulo lokuwelisa uBushiri njengoba nje uFloyd eyela lephesheya I mean sephesheya eyela le Malawi eyesontweni alikho iphutha kuFloyd lapho alikho iphutha yikho okunalokho singadlala ipolitiki nje kuthi urong ngokuyale alikho iphutha ngoba ubalekiswe vele abantu abasemandleni abantu abasemandleni uBushiri uyele sontweni nje uFloyd yena ngoba yena wazi ukuthi there is nothing wrong ukhumbula uFloyd ukuthi bafola ngama politicians ahlakaniphile futhi akekho umuntu ongazela uFloyd ngobuso ngaleyanto le kungaba balandeli kuphela abangafaka ingcindezi kodwa kuma politicians angempela ngeke ayiphushe lento ngeke campaign ngathi ka Floyd noma ikanjani ngoba bengaphenduka uFloyd athi emadoda phela sizokhuluma futhi ayonto ngathiwa iyamxoshisa uFloyd leya ayikona into njalo ngoba into ithi uphume kanjani uBushiri eSouth Africa uwakhishwa ama politicians
uFloyd wenzani uFloyd uziyela kumuntu oyi-fugitives le futhi nakhona uyakoyithandazela ngoba uyabhilivela kuyena hayi yena kuphela baningi ababhilivela eBushiri baningi kodwa umphakathi uhlala ugoqwa kuhlale kuliwa ngawo umphakathi nawo shema umphakathi awazi lutho ufica uPaul ubheka le uPaul ubhekele ubuye uphoxeke mangasenzeki ngaleyo ndlela noma umuntu ekade bemsupporta uphoxeke kube kuhlungu bantu shema esehluliwe umuntu kade supportwa noma ngasahambanga ngamagama enkehli kube kuhlungu ubuye uqale phansi umsupport noma eseshona phansi umuntu ubona ukuthi ayingeke useshona kakhulu phansi naye banyomuke one by one sebeyambalekela ke manje one ngakhuluma indaba enkulu ngathi ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana bengibuza ngedamu lami abantu bazokhumbula abantu abazomakhandakhanda oil umakhandakhanda oil logo yawo iwuthingo lenkosazana masikhuluma nje ngelogo kamakhandakhanda oil iwuthingo nje lenkosazana emakhandakhanda abanawo nje bayazi abake bawabona amabhena bayazi njengoba kuze umhla ka3 May kwenzeka into ezingajwayelekile edamini ngabatshela abantu ngathi isigaba sokusebenza sinyukile bazobona bazofika uthi usetshenzwa ifike ipower ifike enyaweni uphakathi emanzini ifike enyaweni nje ifike igeze yona inyawo into engenziwe emhlabeni baningi abantu abaze bashona akaze bayenze baningi abantu banamandla mangabe umuntu ebusemanzini ugezwa uyena bese uyavisualize ngathi ikhonto eyibona ungaboni ifokole lapha luzugqume mawunovalo umuntu emnandi angena omunye aphuma omunye athawu naku ngithinteke onyaweni bese nami sengiyangenelela mayisegezwe kule game sithi kune event enkulu mhla ka3 May and ijabulile ipower ukuthi ngathini even labantu laba abahlebe king asikwazi uafford makhandakhanda oil but siyafuna ukunyathela edamini kodwa ke asu afford ngithe nababeze ngathi abaphathe 1.5 beze bazongena emanzini ngithe abeze bese bakhona inkunzi ke lezi ezisuke zizofuna omakhandakhanda oil yini esiyenzekile ngoba kuza abantu buka into eyenzekile yini kuvele nje kwaba angani manizobona yini abakubonakala bengifuna ukunivezela uthingo lenkosazana uthingo lenkosazana haya libonakala ngizo-upload ivideo ngizoyi-edda kwivideo mase ngiyi-uploada kahle ngizoyi-upload ivideo alibonakala kuvele kodwa ngili-uploadile kwilokhuzana ku-Facebook ilento ivideo la uthingo lenkosazana luphuza 99 sewuzokhumbula ukuthi kuthiwani ibongo zami kuthiwa indlondlo enamakhanda amabili angithi uthingo maluphuza luphuza ngale luphinde luphuze nangapha manga amakhanda lawo mabili indlondlo enamakhanda amabili bese kuba khona lesithathu elesithathu lika iliphi elenkosazana ayikho ipower engalawula ikuphi inkosazana isolwandle inkosazana iyone above konke lokhu okucabangayo mabili amakhanda kodwa hayi phela likhona lelesithathu iliphi lona elenkosazana ubani wena ngumfoka amakhandakhanda show mina uKingba mawufuna ukuyibona nje uthingo lokuphuza 99 edamini hamba nje ivideo engicela ukui-uploada I think a day before yesterday if I'm not mistaken but you can go and check for yourself uzoyibona liphuza uthingo inkosazana ngisho futhi ngithi nani uthingo liyaphuza manje selifikile ngoba event 3 May akudlali phela ukusuka abantu wonke umhlaba beze funa abantu bazi ukuthi siyapi lesiyakhona kunepower yini akudlali ubone nginqoba abantu akudlali ngikhuluma into ezinkulu isiphinde zenzeke banyanye bandla abanye ukhulumelani kushawanya ke manje ukhulumelani angithi khona abantu psychological abangekho fit nabanga understand ukuthi by ukuthi information is power umuntu ungangamlapha ungamenzi lutho umnike nje ulwazi ukuthi vuka uyithathi vuka ugeze uswenke hambe uyodlana ezinye ingane sophuma istress osonaso ungamlaphanga omunye uthi
kuvele kungena imali kuyena engalashwanga avela avuyiqinqa umuntu. Abantu abadingi amakhambi all the time. Abanye abadinga ukutshela iqiniso, abanye badinga ukutshela into ezobaphilisa, abanye badinga nje a proper guidance. Bagada abantu. Kodwa khona abantu abazokuthi umuntu ufuneka kufika izimbiza, kufike abakhubalo, kufike nami ngiyabona abantu aba small minded, laba abakhule under ingcindezi. Yabo eyokuthi nje umuntu nje ufune ukuza umlaphe ukukhuluma kuyamqaqa umuntu kuyamfundisa umuntu. That is why nasesikolweni ufundiswa uthisha ekhuluma. Ingakho uhlakaniphe kanje namhlanje. Igama kuphaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibona ukuthi senzile 3 May zonke indlela ziya lapha ya. Laba kabantu omakhanda oil already kuni trip ngikhulumile groupini ka WhatsApp kuni trip esiyoqala kuyona olwandle. Before siye lapha ya. Bofikela kulokho reach lapha. Abanye bazovele bashude bayi straight King Bhakanzama Dam. Uyaligooglisha uthi King Bhakanzama Dam ikuthatha kubeke qathatha 3 May. Akusekho ukuhlehlela emuva. Sekubonakala. Sekubonakala. Abafuna ukuya ngizobanikeza inamba inamba engicela niyifonele manifuna ukuya kakhulukazi laba abahleli transport. Wonke amatekisi kulabo abangenayo transport ayosukela ku Rocky Ridge amatekisi ayali. Hayi enye isukelele enye amatekisi nje ayosukela ku Rocky Ridge wonke. Futhi wonke umuntu nje ubheka umgwaqo oya ku Rocky Ridge ongenayo transport okuyali. Abanayo bayiyela le kodwa laba sizoqala nabo olwandle nabo beza ku Rocky Ridge ekseni ke bona ngo8. Bese ngo8 ekseni nje ngoba sekugcwele ku Rocky Ridge kuyoqala olwandle kwenziwa le process yakhona yokuhamba phakathi olwandle. Maqedwe lo process leyo sekuyabuya ke seshona le edamini. Sekuyoqedela umsebenzi and uthiko lenkosazana seluphambili edamini already. Seluphambili manje edamini. Babona abaningi sisebenza le game edlule kwavele kwafika imvula yaspenda only 30 minutes. Kodwa yafika ihif bathi abantu kwenzakalani ngathi sifikile ipower ngathi iyadlula. Asikhulumi ngane bani thina sinqwambuza abantu emanzini. Sinqwambuza abantu emanzini la. Bheke kahle thina. Sekwenza ngenye level. Asifaka abantu emaswimming pool. Asifaka abantu elokhuzane la eTamkokweni la emalokishini. Bona abantu beyogeza kwimfula yana emaThekwini and imfula ama-sewerage akhiphela emfuleni la. Uyafika umuntu uyageza akasathayimi naye ukuthi hayibo lamazi ngathi ayanuka le emaThekwini. Sewerage. Futhi abantu begezana la. Ngihlala ngomuntu uthi umuntu uyamkhipha kanti uyamfaka ibhadi. Abanye bagezana ema-toilet. Hayi hamba uyogeza ngale ntelezi toilet emakakeni ufakani lapho ufaka inhlalo noma ufaka isichitho amakaka isichitho toilet lamaqiniso ngiyawakhuluma ngiyohlane ngwakhuluma futhi ngoba senzani sivula indlela eyaphambili bambelele emphethweni webhantshi lami konakele manje bazobona siqale nabo olwandle anobona mawufuna more information mhlawumbe unawo makhandakanda oil ubungaziwanga ukuthi kokalo landle ngi-inbox ku WhatsApp ungitshela zoku-add egroupini ngoba ziyabuya egroupini mawule egroupini nje sorry ukuthi awukho kodwa noma khakhala oil zoku-add egroupini ziyabuya baba yini ngizoba mningi ngo live since sosondela umcimbi lo ngi-update kodwa nje abantu abangena transport ulwela la usuka khona uze Rocky Ridge uma kuukuthi mhlawumbe uya driver usuka mhlawumbe Eastern Cape Mpumalanga Johannesburg Pretoria all over nje kanti khona umuntu ongamphatha unemoto ongitshela King mina ngisuka la khona engabaphatha ngizobe sekuyabheka ukuthi obani abagibela abasuka la usuka ngakhona uyangitshela ku WhatsApp uma unginankinga ukugibelisa omunye umuntu ozofaka upetrol naye emotweni yakho ungitshele mawunemoto uyeza ungamlift omunye umuntu ngitshele mina ngizomemezela ukuthi ke imoto engiyitholile eMpumalanga engiyitholile eCape Town engiyitholile eGoli engiyitholile eWestern Cape engiyitholile eNorthern Cape ngizokwazi ukutshela ukuthi napha abathi bangabathatha abantu ngizobhala phansi ilist ukuthi from le ndawo zingake ezihlanu ngoba kusuke kugcwele
ukuze ungathi uyagibela kanti khona ube ngakuthatha futhi konakele nje manje 3 May abanye ke abantu abacelile bathi bayacela ukufika ngomhla ka2 May babe lapha edamini hayi kulungile vele kobe kuyidliwe inyama nje kuyabuswa bakuziwe la kobe kudliwe inyama nje from mhla ka3 nje kobe ingapha singahlabi inkomo eyodwa masitap ngoba nje kobe kuyidliwe inyama nje futhi akuyona leshisa empepweni ngoba nje iphaba seyisebenzele njoba uthingo lokudlala and liyaphinda nanamhlanje futhi kade lukhona yabo lokhuzana edamini nanamhlanje njalo lokudlala khona kuyasetshenzwa ngezinga eliphezulu into engajwayeleke futhi into egcinayo inamba yami 0798130260 ngilungisa la bathi king ukuye edamini gitshwe laphi amatekisi awusuka ku Rocky Ridge ubaba uBhengu nje oyobelawula yonke lento le uyobela ku Rocky Ridge ukuthi naka amatekisi nange obeshawula yini sekiwa le ngiyonto okudlala mina baba Makhanda Dam. Yeah. Uthingo lenkosazana eMakhanda Dam.